Sanibona bafowethu. Niyaphila. Ulinda akaZulu bafowethu cha. Nawe baba kalimithi bafowethu noma kalimithi. Lento asiqondile ukukhambisa ngabazali. Kodwa umzali mayesaphila kunenhle kangaka nenzela yena umzali wanenzele ulimithi. Yenze umzali esaphila. Kuyaphoqa ukuthi nimbone uma kalimithi esaphila. Noma kalimithi besaphila ukuthi into enyenzayo iyehlathini bafowethu angithi. Napha komama. Sanibonani. Ndiyaphila kodwa. Cha, nama ngizokwanda ngamaningi bakwethu. Ngithi angisukume nokuzibongela enikwenze kumntanami. Ngithi ngiyanibonga nonke bakwethu. Abamvotelile ngithi ngiyabonga. Niqhubeke njobe eshilo naye ukuthi niqhubeke nikwenze nababanye. Siyabonga kakhulu umphakathi ukuthi nivotelele ngane nami ngangakwazi lokhu kuyangimangaza ngiphelelwa amazwi okubonga. Into engangayazi lele ngane incane kabi bakwethu kodwa into eyenzayo nami yangimangaza. Ngiyabonga kakhulu. Nangu ke nomama wasekhaya uye lona ke isithole sakamhlongo lesi esizala lengane. Yiso ke lesi ke engisibonayo namhlanje. Sanibona.